Motivation vibes in. Phinde futhi ngibingelele namhlanje kusase uyumduduzi Shabangu. Thank you once again for choosing this channel. Thank you ukuthi uphinde uzobukela futhi. Please tshela nabanye ukuthi khona motivation each and every Monday la kusuku Kota Media sinayo la sikhuthazana khona la sivuselelana khona la sibuyisana khona ithemba ukuthi umuntu usengaqala something usengenza something. Namhlanje ngizokhuluma nje ngokuthi nawe ungumprofethi weqiniso. Sokhuluma ngalokho namhlanje ukuthi nawe umprofethi weqiniso. Ngichaza ukuthini mangabe ngithi umprofethi weqiniso, ngichaza ukuthi awuyena umprofethi wamanga. Lezi zinto lezo lokhu uzibona akuzona ukuthi zingamanga, lama ideas onawo akusona ukuthi angamanga. Lento onayo engqondweni yakho omunye mhlambe angayibona isheshe ivuseleleke, isheshe igijime yakhe, eyakho ikuthatha isikhathi bese nawe ucabanga ukuthi hayi mina kusho ukuthi ngangibona amanga. That's why ngizothi namhlanje ngizokhuluma nje ngokuthi nawe ungumprofethi weqiniso. Why ngithi ungumprofethi weqiniso? Ingoba mawungakubhekisise kahle ama ideas esinawo usuke ubona into engekho engakaqali, lento esuke ikhona ila engqondweni yakho usayicabanga ukuthi azi mangenza something, mangenza 1 2 3 lento engizoyenza ingaphumelela. Kusho ukuthi kahle kahle you are prophesying over your own life. And manje lento oyibukayo omunye umuntu ongayiboni futhi ongeke azayenza, wena ngaleso sikhathi uyayiprofesaya, uyayibona. Lokho kuchaza ukuthi nawe ungumprofethi. Angikhulumi mina ngaloko ukuprofethana lokho ukuthi ubuthakatho obani loyo obani, lokho ake sikubekele eceleni. Ayisikhulume nje ngokuthi nawe ungumprofethi wempilo yakho and futhi ungumprofethi weqiniso empilweni yakho. Uma ngabe kuukuthi empilweni yakho ubona ama failures, ubona izinto ezingeke zize zenzeke, nawe ungumprofethi weqiniso empilweni yakho because uprofetha ifailure, uprofetha izinto ezingeke zize zenzeke. Lokho kubonayo kuliqiniso ngempilo yakho. Kodwa uma ngabe ukuthi wena ubona izinto ongayiqala ezintsha, ongaqala uthi uma uhlanganisa mhlambe lokho nalokho kuphuma ibhizinisi ethile and uyibona iphumelele, lokho kuchaza ukuthi nawe ungumprofethi weqiniso. Uma ngabe ubona impumelelo empilweni yakho vele izoba impumelelo, kuya ngokuthi wena ubona ini, but okusala umprofethi weqiniso. Ake ngithathe nje a little bit from the Bible. Mhlambe ngikhulume thathe nje okuncane, asiqale ngoNowa. uNowa waprofetha wathi kuzoba nozamcolo, but uzamcolo wakhona wawungeke une the very same year aqala ngawo ukuprofetha ukuthi kuzozamcolo. Kwafanele ukuthi akuphele something like 65 plus years before kuzofika uzamcolo, but wayeprofetha kudala. Kwazi kwaba sengazathi lento ayibonile into engeke ngeke izenzeke. Mhlawumbe sidlule kuyena sibuye sithatha abantu abafana noJoseph. Uma ngabe ungathatha umuntu ofana noJoseph, uJoseph wathi ese-Egypt uFaro waba nephupho. Iphupho lakhe lalithi in 7 years time kuzoba nokudla okuningi nenala lokudla. Again 7 years after lapho kuzoba nendlala. Yabo into yakhona kokuyisprofetho just nje esasizothatha something like 7 years. And then bese kuzoba nabaprofeti abafana noIsaiah abaprofetha ngokubikezela ukuza kaJesu okwakuzothatha something like 700 years to come. Kodwa bona abaprofetha into eyayisazothatha iminyaka eminingi ukuthi mayenzeke. Ngizothi mina kungenzeka kube nawe you've got this idea only to find out ukuthi idea onayo hayi ukuthi ifail, hayi ukuthi into engekho, hayi ukuthi iamanga. That idea the minute uyiqala iprofesi kuwena, the minute uyiqala uyenza, ngenzeka kuwena uthola ukuthi into engathatha 7 years bese iyaphumelela. Kungenzeka komunye uthola ukuthi into engathatha within a year avele aphumelele. Lokho akuchaza ukuthi uma usucompare lo ovele wathatha 1 year waphumelela bese nawe uzicompare ukuthi wena mhlambe usaya ku7 years akwafika khona, mhlambe usese ku 5 years maybe 6 usekusela kancane nje ukuthi ufike nayo impumelelweni yakho. Kodwa mawuthi ubheka lo uqala nje izolo within a year wavele waphumelela, that doesn't mean ukuthi yena uprofethi iqiniso wena ngoba kwakho ukuthatha isikhathi eside kusho ukuthi uprofethi amanga. No, kungenzeka kube i time frame engafani. Ezenye iprofetho zithi into izokwenza
izokwenzeka manje, ezinye zithi izokwenzeka 10 years later, ezinye zithi izokwenzeka mhlawumbe some 50 100 years later. Kodwa omunye nomunye into anayo isiprofetho esithile sento ezokwenzeka emva kwesikhathi esithile. The only different nje time frame yethu engafani. The minute vele uqala uzicompare nabanye abantu kula uzofika uyiqale uyilahle khona into obukade uyibonile ebikade inempumelelo bese vele uyayiyeka. Ngizothi nje mhlawumbe omunye umuntu esingabukela kuyena uMoses owayezokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, wathi manje ngizobakhipha manje baya kuphi eKenani, and wabakhipha vele ngaleso sikhathi bahamba bayiqala ijeni yabo to Canaan. But that journey from Egypt to Canaan yabiza ukuthi mayithathe something like 40 years baze bafike ezweni lani lesethembiso kwabathatha iminyaka ewu-40 yonke. Ichazani ke lento le? Ichaza okunye ukuthi ungaqala manje, along the way kuzoba nama challenges, lokho ukuthi nawe uzucishe ngathi uyayidoubt into oyenzayo. Nabakubukelayo maybe ohamba nabo sobaqashile kuleyo company leyo, nabo baze bathi mabayibheka bathi ayikodwa asiyiboni kahle lento ayibonile uMduduzi ngathi into engekho. Ngizothi mina just enjoy nje ama difficulties asendleleni, vele kuzoba nzima endleleni. Futhi nje yabona leke iexample lika Moses yona is a very good example ngoba bayaphuma eEgypt but baye eKenana, definitely bagcina befikile eKenana ngoba babevele beyakhona. Kodwa that period between 1 year and 40 years izimpe ezayisendleleni, ama difficulties ayisendleleni. Ngizothi mina have faith kwi-idea onayo, have faith kwinto ofuna ukuyiqala, have faith kwinto osuyiqalile. Ngizothi mina ubungeke ubone into ebingeke iziyenzeke ebiyifeyila. Lento oyibonile ngoba vele impumelelo, ngoba vele izokwenzeka, ngoba vele iyisuccess, but ngenzeka ithatha iminyaka. Just enjoy nje process yakhona, ama difficulties akhona, ubunzima bakhona, but definitely one day izofika izoba impumelelo. Abanye abantu ke ba give up kanti bese kusele kancane. Yazi umuntu nje esegijima mase kumele ukuthi afike lapha yakhona, abantu abaningi bavele ba give up. Ngizothi mina mawunga give up kulento yenzayo, yiba nethemba kuyona, gijima, yenza lokho kufanele ukuthi uzokwenza. Ngizothi mina kahle ngizokukhuthaza, ngizothi mina whatever idea onayo is not a mistake. Whatever idea yento ofuna ukuyiqala iqale, yiba nethemba. Themba lento uNkulunkulu akunikeze yona. Yabona uma ngabe nje this idea keeps on coming, uyi-ignore, after some time iphinde ibuye futhi, uyi-ignore, after some time iphinde ibuye futhi, that means kuna something, a reality lapho. It's not a coincidence ukuthi wena wedwa ucabanga ukuthi mawungenza lento le impilo yakho ingashintsha, impilo yefamily yakho ingashintsha, impilo yabantu abaseduzane nawe ingashintsha uma ngabe ungayenza. Kuyona i-coincidence. uNkulunkulu kupha this idea ingoba kafuna ukuthi sifike sithi sesemhlabeni siphinde sihlupheke. Wasilethe emhlabeni wathi uzosipha ama ideas, but ubani ofanele basebenze, yitho kufanele sisebenze, yitho kufanele sibe nethemba. Kuningi manje engakukhuluma ngokuthi wena nawe ungumprofethi weqiniso. Ithi nje sengivala ngiphinde futhi ngiyathanda ukwenza i-example nge-former president, the late Nelson Mandela. uNelson Mandela ngonyaka wokuqala yongena ejele up until 27 years. Cabanga leyo minyaka leyo. Ifailure, mina ngibuka ifailure between 1 year and 27 years. Omunye umuntu bekungathi after 5 years, maybe 10 years, maybe 20 years, athi no, ngangibone wrong mina guys, ngiya give up, asiyekeni uNkulunkulu ayisibonisa into engekho. Vele thina singabantu abamnyama sidalelwe ukuhlupheka, vele soze size sibe free, vele sibantu nje benhlupheko, bengeke kuphele 20 years silokhu sithi one day sizoba free, one day sizoba free. But uNelson Mandela wabekezela up until lento ayibonile kwakuyisiprofetho naye sakhe aba neqiniso kusona. Wabona futhi ukuthi lokho engikuprofesa engikubonayo ngoba kwakuyiprofesi, do yena wayengakubuki njengeprofesi, kodwa yena wayebuke lokho ayekubonile.
wakubona ukuthi iyogcina lento yenzakalile whether ngiphila noma ngifile kodwa kusala iyogcina yenzakalile. Ngizothi nawe iba yilowo muntu loyo othi lento njengoba ngiyenza whether iba successful ngifile noma ngilokho ngiphila okusalayo izoba successful. Kahle kahle ngizofaka umdlandla kuwena, ngizofaka ithemba kuwena, ngizothi nothing is impossible, everything is possible la ngaphansi komthunzi welanga. Is up to wena ukuthi wena nje izinto uyithatha ngayiphi indlela. Gama lami ngisase Mduduzi wakwaShabangu. Ngizobe ngilonje sikhuluma silokhu sikhuthazana each and every time njalo ngama Mondays. Please tsheleni nabanye, ungakhohlwa subscribe na kule channel ukuze izokwazi ukuthi ikhulu, ukuze izokwazi ukuthi ireach nakwabanye abantu, especially indle emnyama, especially futhi amaKristu. Khathele ukubona abantu bethi bayasonta kodwa bebelokhu behlupheka, bebelokhu belambile kodwa belandela uNkulunkulu omkhulu onakho konke. Silokhu sibabaza sithi uNkulunkulu esimkhonza omkhulu akahlulwa lutho kodwa sibulawa indlala at the same time. Kanti inkinga yikho uNkulunkulu, inkinga ikithi. Iproblem ukuthi thina sicabanga nje ukuthi fanele silokhu sinikezana imali in exchange of ama blessings. Mina ngizothi no, it's not about ukunikezana imali ukuze uthola ama blessings. It's about time umuntu omKristu futhi umuntu omnyama evuka esebenza ethemba iphupho lakhe, ethemba ukuthi lento engiyenzayo izoba impumelelo. Abazange basitshelela amaqiniso lawo, balokhu besitshela ukuthi sithembele ku government. Mawuthi esontweni nakhona awutshelwa iqiniso na hayi wonke amasonto of course, but amasonto amaningi akutshela ukuthi faka imali then uNkulunkulu uzokublessa kuyokwenza miracle. Ngizothi mina yonke leyo nto leyo ifake amanga. Ku right nikela ngoba unikela ngoba kufanele vele uthi unikele nasemasontweni. Ukhumbule nami ngikhuluma nje ngomKristu, but I believe ukuthi uNkulunkulu ufuna ama hard workers, ufuna abantu abasebenzayo, ufuna abantu abanethemba kuyena, ufuna abantu abanethemba ukuthi lento ayifake la engqondweni yakho njengoba nje ibonwa nguwe wedwa. It means futhi wena ozoyenza ibe successful ngani kodwa ngokwethemba uNkulunkulu. Hayi ngakhuluma ngize ngifike ekudeni. Asiphinde sihlangane next time. Peace.